Yanibingelela abantwana benkosi enkulu yakithi phambili. Inkonzo yesabatha lasemini seyibhalelwa ngumfundisi Ndlovu wamaphumulo inkosi Mbusisi. Umsebenzi ongaphezulu kwamandla ami uvalo lungenda ngendlela exakile futhi angisamehlo ngathi khona kade engishaya ngicela uNkulunkulu wasephakameni kanti bengizethule ngokwenele ngicela isihlabelelo sesikhulu amashumi amathathu anambili ngiyolanda isibili mhlawumbe ngikwazi ukuqhubeka kahle nokukhuluma lokho engifisa ukukhuluma. Amen. Ishlabelelo sesikhulu namashumi amathathu anambili.
Nkosi. Ngiyabonga Jehova ithuba ongipha lona. Ngiyabonga Nkosi yamakhosi ithuba ongipha lona. Noba lesabeka Nkosi ngendlela exakile. Nginovalo olungaphezulu ovalo luke lungishaye. Ngazi Nkosi kuba luzomgcinisa kuphi nendawo ngoba uvalo luyaphazamisa kakhulu enganeni. Uke uzuyibona ingane isikhala kanti ikhaliso kwesaba umuntu nje engayenzeli lutho ngoba iyamsaba uyibona isikhala. Kufutha ngisho amadlebe ngathi ukhona obengidonsa ngamadlebe ngendlela umzimba wami ongishiye ngayo kodwa ngiyacela Nkosi ube ngakumina ngoba usunginikile ukuthi kangime phakathi komkhumbi wasezulwini. Ngizocela ukubongela okhokho bami ophambana nobaba mkhulu onodudwa nobaba ocathula umkhulu qoshama phezulu komunye umkhulu. Ngiyabonga kakhulu ukuba ngithole ukuphefumula ngibeke imisebenzi kaNkulunkulu akayenzile ezweni lakithi. Eyenzile imisebenzi ezweni lakithi. Le misebenzi akayenzile iyona esinika ukukholwa ezweni lakithi. Izwe lakithi liyilizwe lezimpi, izwe lasemsinga. Ngethulwe kahle, ngethulwa ngomaphumulo, kamaphumulo ekukholweni ngiyengithatha mangincokola nabantu ngithi ngiyingane yendodakazi kamaphumulo ngoba ukukholwa ezweni lakithi kwehla ngomfundisi owayeka amaphumulo wakwehlisela emsinga kwaze kwafika kwakhona ukukholwa emsinga kwaqhamuka ngenhla komaphumulo wafika kwase kuyazinza ke kule ndawo esikuyona kuthe noma sesithatha ukukholwa sase sicocwa ngesandla sakamaphumulo. Ngithi ke mangincokolisa abantu ngithi ngiyingane yendodakazi kamaphumulo kodwa ekhaya lami kusemsinga. Amen. Zingane zikaNkulunkulu sihlangene la ngokuzodumisa uNkulunkulu sicelele imiphefumulo yethu ukuba iphumule ngosuku oluzayo. Usuku ke oluzayo lifike njengoba kade kufika leli hora lokuba ngizokuma phambi kaNkulunkulu. Lithe noma lungishanga wabuka ama-minute ngathi nelokufa ithuba lifike kanje ukuthi noma ngabe lesaba kanjani kodwa liyalidonseke nje lize lifike noma ngabe uyalesaba kodwa ligcina lifikile njengaleli thuba lokuba ngizokuma phambi kaNkulunkulu engibabona ama-minute ngisho ukuthi egcineni kuzomenyezwa mina laze lafika leli thuba selifikile ke Nkosi yamakhosi. Ngizobeka umsebenzi oyenzayo ezweni lakithi emkhulu ekuyiyona edala singangabazi ukuthi Jehova la ukhona uhleli ngoba kufanele noba bengabaza ke abomhlaba kodwa thina isithandiwe Nkosi kakhulu izwi lakithi linobufakazi bokuthi kalengabazi ngoba awukho umhlangano liyeliwenze ukuthi kuzomenyezwa bani kodwa alingabazi mase emenyeziwe. Akekho umuntu ezweni lakithi uyayedidizela uzwe kuthiwa wemuke nekhuphula. Kuyenzeka nje ke beyedwa ngokukhona engayengezwa kuthiwa wemukile ezweni lasemaqhulwini sidabukeleke loyo owemukayo kodwa isikhathi esiningi kasidideki ngani noma kwenza ngoba siyabhekisisa ngoba naku mhlambe sake salala emahlathini labo bangazange belala emahlathini abanye babo bayadideka kodwa kasidideki ke thina Nkosi ngokusithanda kwakho. Ezweni lakithi ke ngizoke ngibeke imisebenzi kaShembe akayenzile ake ngibeke yami nje ngoba ngethuba elidlule angitholanga ithuba lokubeka umsebenzi akayenzile kumina ngize ngikholwe. Sengikholwa ke ngo-2003 ngo-October ngibanjwe igebengu singephutha imoto la eMdlovane. Nanku umgwaqo loyo mawungena kuDandi Road nginekhumbi ngisuke ekhaya ikhumbi yami liyolungiswa endaweni yaseMawozini. Mayilungiswa khona ke lekhumbi bese shaya ucingo umshayeli ethi imoto iphelele upetrol isikhuphuka isinyuka ngasitsheleni kaBhambata bese ngithatha imoto yomfowethu ekhaya ngiphuthume ngiyihlangabeze isonto mhla ka-14 kwaku-October ngithi kwakumhla ka-14 noma ku-13 kodwa kwakumhlangano womama bese ngiyihlangabeza mangingena la kuDandi Road bese ngibona nampa abantu bamile balinde imoto eziya ngasemsinga banolwazi kabantu endaweni ezamadolobha ekwenzeke ngamasonto behayikha abantu emgwaqeni ephumayo sebeyahayikha ke nalaba ke bahayikhe kuya ngasemsinga. Mina ngiyangena nanti igalaji la kaDavid ngizothela upetrol labantu abanenkangaka ngizoke ngibathathe mase ngihamba ngenzela ukuthola upetrol. Umuntu ke
osebenza ngabantu mebona abantu abamile uye babala ukuthi uma ngathola abantu nje ngizothola imali kapetrol bese ngibaba ukuthi hawu angiphuthume masinyana khona ngizobathatha mase ngihamba ngifake petrol bese ngifika la kubona ngithi ukudonseka kancane nje ngoba iveni lengihamba ngayo ngithi kancane ngenzela ukuthi ofuna ukugibela igijima ezevenini ngoba iveni ngenzeka bengathanda abanye balinde imoto ezama private kodwa ngoba iveni le kodwa nami futhi ngiyabadinga ngithi ukugijima kuzoya nokuthi beswele kangakanani ukuya phambili hayi bese ngiqekelele bese igijima insizwe ezimbili zilandelana nje kodwa bese kufike yasendiya insizwe kuqala kuleli windi le passenger bese ngilehlisa iwindi besithi siya emawozini siya eCastlereef bese ngithi mina ngiye emawozini kanganene eCastlereef ngaphambili ibesithi ke malini bese kufika le yakithi bese zibambile bese ngithi mina 9 rand ngikhuluma ngemsebenzi kaNkulunkulu wasekuphakameni bese 9 rand besithi ke yona sino 15 rand ikhuluma le yasendiya sino 15 rand ngithi mina gibelani ngoba ngiyakhona hayi bese ziyagibela zithi mazihlala lezi insizwa zivala isivalo ngifaka number 1 nje ngingakawudedeli lo number 1 ibisifika ingilozi yasekuphakameni ukhona into yayishiwe yiyona kakhulukazi ezithi ukukhuluma umoya ngangazi ukuthi uyakhuluma ngempela umoya wakhuluma ngempela umoya mayihlale lezi insizwa ngufaka nje uwane ngangawudedela yayisithi angibuza ukuthi labantu abezileni kuzothatha imoto ngathi amadoda angizileni kuzothatha imoto waze wethuka umuntu wanyaka samahlombe wathi ngale kuIndia phakathi nendawo wathi comfort azizile kuzothatha imoto siyahamba nje ngase ngithi wasambeke manje ngezile kuzothatha imoto ngawadedela amagiya ngathi mangithi 3 nje ngase ngithi wena wakithi ngithi ngeqisela lo wasendiya wena wakithi ungadideki mangibuza kanje ukuthi genge ethatha imoto le ngangani bese ngangiphendule hayi bese nginganaki ngoba bengivele ngambuza bengimtshela bese ngiwadedela amagiya ngithi mangidonsa nje lo minye ukwana lo nansi depo kadoti owaka population lapha esandleni sokudla mawukhuphuka kukhona idepwana ka NPA yamatendana lapho udonsela kule company le firm uThushobe ngiyadonsa ke ebese kuyikhathi engiphendule sethi hayi mfowethu uqinisile igenge ethatha imoto le ngangathi bese ngithi hayi ungethuki mangibuza kanjalo ngithi ngiqeda lokho nje bese ibuya futhi le ndoda le yasezulwini yayiumoya engangawuboni ukuthi ungaphi ithi mabe khipha isibhamu labantu okwenze njani ibisi kube ngazuthi khona ephendula eseceleni ithi hayi wosibamba bese angisoleli lutho ngoba kube kwakukhona engikusola ngangizobehlisa ngoba babengakathathi action babengakenzi lutho kodwa nje bese kuba khona nje kule kukhuluma ngabo hayi ithi wosibamba kungasho le kube ngazuthi ngibuzwa yenye kodwa ngathi kuphendula enye ithi hayi wosibamba hayi bese ngidonsa ngiwadedela amagiya ngidonsela kaShobeni ngiye ngithi mangifika bese ngistretch ikhona indawo okuthiwa isemasangweni lapha ngithi mangifika emasangweni bisibuya futhi le ndoda eseceleni engingayazi ithi ufuna imali kulabantu khona ngizothi uma bengenayo nisheshe nixabane masinyana bese ngisiphose emathangeni endisi isandla ngisithi mba bese liyikhuthuze bese lidlulisela kulo wakithi lithi akukhokheni kodwa lona belitheni nemali bese lidlulisela kulo wakithi kanti kulo wakithi selothinta isibhamu khuthuze lo wakithi ezesukuma emotweni ebhonge ngithi ngiye ngabe ufuna njani lo muntu ozesukuma emotweni kwathi masiyojika nje kwabasile ndawo engikhuluma ngawo sasidlula leli sayini elithi saphi sesizodonsela emamenzeni sathi masidlula nje lelo sayini wathi ehlala phansi wese ehla se9 phezulu esethi imoto mfowethu ngase ngibuka sila isandla egiyeni ngiyaphuthuma ngiyagijima sila isandla egiyeni ngase ngimbuka nje kancane ngathi wese phinde ikhuphulele ngasemehlweni ngiyabona uyayitshela ukuthi angiyiboni la phansi wese ikhuphulele ngasemehlweni wathi ngithi imoto mfowethu ngase ngisisusa isandla la sengiyibamba ngesikhulunye isibindi ngayishotha phansi awu insimbi ngempela manje mangidwa ngesandla insimbi ngempela ngase ngipressa ngajaha ngaqiniseka kakhulu ijuba kodwa le ndawo ithanda ukustretchela kwenyuka uthe mayidonsa nje ingakafiki kuleli sayini le ndawo yasemamenzeni sikuleli sayinyana elingene ehlathini elithi saphi yayisithi le ndoda ginga imoto khona nizokufa nonke bengatholi lutho ngase ngiyiphendula ngathi ngiyiphendula imoto yinde le moto iHighridge nje 4x4 yavele ngiyashona phansi ngekhanda yakwakhalithayi yashanje lento ukuthi engayazi ayiphenduka ukuthi yavele yashaya phansi yaphenduka yadonsa yanamathela odongeni yabambelela ngethoba phansi nje ukuyibonile iHighridge yacisha yaqethuka yabambelela la sashanga amakhanda sobathathu la phezulu la iwindi nje lalini eface entathu ngase ngishawa isteling mina la estatini ngathola kakhulu idizi
ngathi nje away yayisithi le ndoda ukhalelani ngoba isibhamu sibambile yilwa hayi ngase ngiphenduka ngasho kanje nje ngase ngiphenduka futhi ngisibamba lesibhamu ngezandla zombili cha sase engathi ungazuthi nje siyadlala nje nalezi insizwa asangahluthulana sancengana nje kahle wesevula lo wakithi wavula isicapha ngalisonto nje kuthule nje kutheni emgwaqweni waphuma lo wakithi wamlandela nosendiyachaza hamba kahle nje futhi sayisaphumela ngaphandle mase siphumela ngaphandle hayi sasesiqala khona kumsebenzile sashuka wesesidedele isibhamu lo wakithi wangishiya neNdiya hayi ngithi India ngizophuca isibhamu India lulutho ngithi ngiyalephuca uyabalekwa ngene ehlathini lo wakithi ngitshela ukuthi usebaleka ngoba sebalekela kanti ofuna amatshe India mangithi ngilithi livele lishubeke njengengane nje mawusuka idlalisa ubambe ngezandla kodwa lidedile esandleni uthe ebuya lo wakithi wabuya amatshe sewaphethe kanje izemazema nje enkulu watheza ngathi no nangu umuntu ozongibulala ngoba sebefuna isibhamu imoto igaxele isibhamu abasifunayo weza wathi nje mediduze nje unje ngingalinganisa ngithi njengomvangeli ngazi ngoba abavangeli baningi kodwa ukhona phambi kwami weselikhipha walikhipha ngiyikhumbula ngivika kodwa ladlula ngalizwa likhala kwi-window screen ngaphakathi waliphinda sibambele nalo sibambisa isibhamu kanje weseliphinde lesibili la shout dashboard lesibili wadlula sengisibambile isibhamu kade ngifuna ingcuphe nje kade ngithi ngifuna ukusiwonela emoyeni mangithi ngiyayithola ingcuphe ngithola ukuthi sibukhuni sikhomba ukuthi sikhiwe ngathi mina ikulungile nabo ngeke besasithola ngoba sikhiwe sekulungile ngabe ngasibuyisela ngakumina uthe emeza weza sengisiphethe mina kanje weza ngase ngimshaya ngaso ngamshaya ingozi entathu lekhanda embili lekhanda esithathu ngayishaya emlonyeni ngamshala emlonyeni ngabona umlomo uvuleke ukuthi hayi cha wese base beqhubeka bankontela esandleni baze basibamba isandla babuya basibamba futhi isibamba bathi mase besibambile lokho kwesibili ngathi mfowethu ngeke ngisasithola isibhamu sengisibambe noShembe manje hayi sasikuta hayi waphinda futhi waphuma lo wakithi wasishiya futhi nale ndoda yaseNdiya sashikashikana nale ndoda wabuya futhi ebuya namatshe uthe ebuya namatshe ke manje wesengishaya ngo250 manje wangikhela sasesiwa sayisashaya phansi neNdiya sathi masilele phansi etiyeleni sathi masilele phansi ngathi hayi ke usiyangibulala manje mase ngilele phansi ngoba isekho into engizoyenza washaya phansi Manazaretha azange ashangishaye indawo waphinda futhi wathi aliphelelise lesibili inyoka incane kodwa uyayishaya mayilele phansi kodwa akazange ngishaye indawo lelizi nyoni la iphumela nje ngikhathi zalo angidli inyama mhlamba azange lishaye washaya phelela phansi lamatshe omabili sathi vuka wathi uyabaleka uphelele ehlathini yayisithi lensizwa yaseNdiya lathi yathi mshaye bla babe bizana ngobla mshaye bla yavuka yasidedela isibhamu savuka sivuka nami ngithi ngibhekisa kuyena ngithi ngizama ukumdubula vele kukhamba uvalo yona kukhamba la luthi luthi wambulala umuntu awuselona iNazaretha naku umsholo lona omnyama usemilapho usengijikela njengenkomo manje akasafuna ukusendwela usethi asimshaye akakwazi ukusebenzisa ngithi hawu ngihlulwa yini ukusebenzisa isibhamu ngophela ngoba lelizwe ngithi ngiyasinyakazisa ngithi ngisibhekisa ngakuyena kuvele ukuthi lwali khamba la kuvele luthi nje nqamle shone phansi ukuthi wambulala umuntu awuselona iNazaretha angazi umuntu oyiNazaretha onesidumbu ukuthi uyiliphi iNazaretha noma kwakushiwo mina kuphela noma wena mbulali uyiNazaretha yini ubobheka uthi uShembe kukhona ukona ungenantethelelo ezulwini noma singahlala nawe mawunesona singenantethelelo awuhlukene nokuthi uhlubukile ngoba vele ngomhla uphela vele awuyila siyakhona uvalo luthi imali wehla lo muntu bengibulala kodwa mangithi ngibhekisa ngakuyena ngivele kuthiwe nje awuselona iNazaretha makwambulala hayi ngaqala manje ngaze ngancenga ngathi Nkosi ngicela ukuthatha ngishanga enzansi la ngaseqolo lengazukufa khona ngincenga ngenhliziyo ngingedwa siyadilala emgwaqweni uthe megijime yale welitiyela ebese buya futhi eliwele shona le uyakhala ubiza ubla wakhe ubla lapha uyesaba ukuza manje ungijijela ngikude yena uthe mewele umgwaqe buye uwele zeneno mina hayi ngaze ngajika manje ngathi Nkosi ngicela ukuthatha ngimshanje la ngenzansi lengazukufa khona siyalandelana ngabe ngiyambamba ngesandla ngesaba ukuthi uzophinde bamba isibhamu futhi useduze nje ngithi ngikhomba khona lapho kuvele kuhambe khona lapho ukuthi hayi ngavele ngayenda ngacosha amatshe lawa kade bengixoba ngawo ngacosha ngithi ngifuna ukushaya isiphundu lezokuwa khona bese ngimgcoba kuvele kushayeke la emaweni ezinqe nabona amaweni ezinqe le ndawo ethambe kakhulu
uvele kushaya useduze lo muntu kanje eManazareth ngithi ngizimelela ngoba ngithi ngifuna ukushaya phezulu lezo ngizothi mangimshaye wekhona uvele kushaye ke la ngenzansi phela ngibona ukuthi lapha enzansi awu na umhlolo madoda lo muntu akashaye ngalendlela hayi ngayeka manje ngaqalaza angangabe ngisazi manje ukuthi ngizokwenza njalo lo muntu akashaye ulethi la nje ethi umgwaqo ngamiyeka wahamba walandelana nomngani wakhe kwase kumikhumbi eyiqhamuke emsinga ngizoyisheshisa ile ndaba ngoba bengingafisi ukukhuluma indaba eyodwa ngoba kube kukhulumeke kafushane kwesinye isikhathi kanti indaba zikaNkulunkulu ziningi ngokuxakile isikhathi nje kuphela ivile sibaleke hayi ngizothi ukushomba nje ke kancane kutheke mase sidlulile leyo ndima isibhamu sengisithathile ke manje ngithi ngifuna ukusifihla khona ngizosidayisa ngikhanda iwindi phela leli libulewe ngoba manje ngiyabona sengiyakweleta manje leli iwindi lifile kufanele ngilikhande ngalesibhamu ngisithathe lesibhamu ngisifake phansi kwesihlalo namba labakade bengisiza bekhumbi cha bangitakule bese sibheke enzansi bese siyoreport manje emaphoyiseni ithi fizi hayi angisubaleka nalesibhamu ngili ngoba bazosuke bebona ukuthi kade kuyimini isigebengu ngoba laba bangisiza ngekhumba bazi phakathi kwethu ukuthi ubani isigebengu angithatha imoto ke bese ngibalandele siye edrobheni eGreater khona bezongibona nje emaphoyiseni kodwa ngizofike ngijike eGreater ngingayi emaphoyiseni bazothi beshone rank mina ngijike ngingayi emaphoyiseni khona ngizokwazi ukudayisa lesibhamu ngikhandele emoto sithi sehla nje lapho kaShobeli sithi singakafiki la kusuke khona umsindo bese kuvele kuqhamuka amaphoyisa ukhona odlulile ngangambona watshela amaphoyisa ukuthi konakele lapha phezulu kaShobeli nanka amaphoyisa vele emise mina ethi uba wena yini obanje inkunzi ngithi bethi isibhamu besikubamba so number abebedubula ngaso so number bani labantu bangibuza isibhamu ekade singibona wasibona isibhamu usungisho ngenhliziyo ekade sikubamba inkunzi ukuthi so number bani bese ngithi ayangisazi ukuthi so number bani nasi ngivele ngibona sebeyazi ukuthi sikumina lesibhamu bebuza kumina le ngivele ngisikhiphe ngithi nasi bese sithatha amaphoyisa asichecka thola ukuthi inhlamvu zisithupha athi asiphindele emva ke siyobhalisa statement sambe sisibhalisa statement kwakuyisonto uthe ngomsombuluko ngathi ngiyaxoxela amakhosana nje Greater ukuthi izolo cisho nazo ohlabelela u235 wemakhosana bekwenze njani bengibamba inkunzi kanje yayisivele yathenye labo bantu abebekubamba inkunzi bebenjani ngithi mina bebekade kuyiNdia nomuntu ubeko India belingaka ngangawo kodwa belifaka iyembe nje ebese dayi labo ngadlula manje kujanti wesitimela mawuya ngakamavundla uyesibhedlela nasi isibhedlela leso mawudlula phansi kwebridge uye Greater wesibhedlela athi ngibadlula lapho nje phezulu bahleli khona banentombazane manje futhi India ngiyalazi ukuthi lisebenzaphi kwaqala lapho kushisa ke asambe sahamba saye efemini masifike efemini la sebenza khona iNazareth elisecurity sibuze kulona iNazareth alithi hayi ubengekho rezolo kodwa bekusetshenzwa hayi kusho ukuthi ake siyafika ngakusasa kulabantu ngesikhathi silwa nabo ngize ngathatha igqoko zabo nejacket yabo wasala lemotweni ngilibengishilo bese ngishilo phela ukuthi nginoshembe ngeke besathula lutho hayi bese ngimchazela lo ethi India beligqokeni ngimtshele sengichazela iphoyisa ethi hayi lala ekhaya lelo India buyani kusasa nizolibona likho namhlanje sibuye ngakusasa wasishayela yena ucingo wathi nanti lona liqothuka amadolo liphelile sahamba saya kulona masifika kulona lilele lele phansi lishama ngeshana likho ngisho emsebenzini eqothukile amadolo kuvujiwe bese libuzo omnye unkosana uyamazi lo ngivele kancane lapha nje kancane lathi hayi ngiyamazi umaze lapha lathi kade sinaye lapha eCrossing eDandi Road usibanibani wakhipha isibhamu sambani ngiyaxoxa zonke indaba indini ngathi ayasambeni ke sithe masihamba nalo ngathi lathi ningangibulali ningangishaya ngingenzi lutho ngizonitshela yonke into hayi ke sahamba nalo ke la khuluma ke zonke izinto engiyikhulume ngoba kuzobambezeleka isikhathi ngaze ngalithatha ngalibisa lasitshela nokuthi umngane walolo bahlala lapha isibhambe kwesikabani lasho yonke into lasho ngisho ukuthi owaphi lo wasemnambithi kwesaka sithole kodwa lasho ngase ngimthatha ngamisa ngalibisa ekhaya ngiyokhombisa abazali bami nangu umuntu obengibulala izolo bethi bayamshaya bethi bayambulala ngamkhuzela angizange ngishaye nangempama mina angazi noma ukukholwa kwami uNkulunkulu ungikhumbule ngosuku lokugcina angizange ngize ngilishaye nangesandla mina engangililamulela besho ukulishisa belithela ngophalafini emawena ngakithi bethi asibulale lento siphose lapha wena akekho umuntu ozothola India kule ndawo ngangikhuza odadewethu bakhona la ngibambelele ekhanda ngithi ngisizene ngingalibulala ubaba wephethe umbeso ngaka ethi aligwazo nje lifakwe la leli India siteze isithuna indaba zasemadolobheni sithuniswa yizo zonke lezi
ngakhuza udadewethu omdala wayephethe icelemba nelingfosi ngahlangana nendlela engaphakamisa izandla zonke ngathi ngisize ngonyama ningalibulali wavela wakhala wakulahla phansi konke wathi yini edala ukuthi singalibulali ngoba lona belikubulala ngathi ngisizeni ningalibulali wathi ngathi mangolukhala yakho nathi kulungile ngizokukhatha nobabili ngomdedela lahla icelemba kodwa ulahla icelemba wathatha ilingfosi ngafika khona ngamdedela noma uma ukhona ngalidedela noma nabo ngathi kushayeni washa kabili uma ngabone sekhefuzela nodadewethu washa waze wakhipha amangwevu wathi kodwa hayi bakhathele abantu ke balithelekela ke kodwa ngangilikhuzela azange lize libulawe lathathwa ke lelo fakwe edrobheni nangu nomngani walo uphume hostel eMdlovane room 7 block 7 room 11 hayi base bilaselithi hostel ke ningamshayi lo umuntu ningamenzi lutho sonimela uyena uzokhokha zonke lezi indleko ezenzekile unenkomo entathu kubo useshila umzala wakho unenkomo entathu izona ezizokhokha indleko zemoto bese zikhokhela wena ukuthi kade zikubulala kwasha ucingo kwabizi unina wafika wavuma unina ukuthi cha akasushawa akasuboshwa akasukwenziwa lutho akiwe eMnambithi kuyofunwa lezi zinto khona wayiwa khona wafika wazikhipha inkomo embili bacela bakubo ukuthi bacela zingabi intathu ngoba ngangithi azibe intathu bathi bacela zingabi intathu azibe mbili kube yokushamini ukuthi kade bengibulala bese kube yokukhanda imoto zaphuma lezo nkomo ngaphikelela nazo ekhaya amen angikhumbula ukuthi singaka nje la ukhona ungathi wake wabanje inkunzi igebengu zaze zamhlawula zamkhokhela zamkhandela imoto waziphutha ngisho imoto waziphutha ngisho isibhama waziphutha ngisho into zokugqoka angikhumbula ukuthi ukhona ungayixoxa lonto kodwa ngoba nganginoshembe kwenzeka lokho Nkosi yamakhosi ungangilibali ngiyinto ezweni lakithi abantu bayangazi ngumfundisi emsinga zonke igodi zakithi kakhulu emabuvini ziyangazi ngawe Nkosi angaziwa ngokuhlakanipha nangobugebengu kodwa ngoba wangiqamba igama wathi ngumfundisi bayangazi abantu amen ngiyafisa Nkosi ukuthi ngusebenze kahle umsebenzi wakho ngingawuphoxi ngoba manke ngawuphoxa Jehova abantu abophoxe kokuqala nje laba baseduze kwami amawelami lothi liphoxeka ibandla lonke kodwa abantu abayokufa kuqala boswela umgodi ilaba baseceleni kwami ngiyafisa ke Nkosi ungisize ungisekele ngize ngihambe emhlabeni ngingazange ngize ngiwona umsebenzi wakho amen batwana bakaJehova owesibili umsebenzi engicabanga ukuthi mhlambe uzobuye ngasemaphethelweni ngoba angihlosile ukukhuluma kakhulu imisebenzi ngoba imisebenzi ayimfaka umuntu ezulwini into efaka umuntu ezulwini imisebenzi yakhe futhi into ekhipha umuntu ezulwini imisebenzi yakhe sithi sihlalo sesephakameni lihle kangaka ikhaya lethu la siya khona ngisho igolide lihle kangaka nje kodwa lithathi lutho ukunaleli ekhaya kodwa abantu bona bese emhlabeni bone bese bengabe besafika lapha esiya khona bone nje besela besakhuzwa sithi lithi iBhayibheli ngithi anginaso isiphiwo kahle seBhayibheli kuke kulahleke okunye kade ngithi ngikuphethe eBhayibhelini ngoba ngiyabona kwenza kakhulu ukuthi ngangiyinsizwa nje yasizweni ukuthi ngangaphothi ngoba notwala futhi bakwethu singaphuzi sasa abantu nje abaqondene nokuthi mase kukhona uqondene nathi bese siqondana nathi cha sasingaphothi ngiyabona ukuthi iBhayibheli yibo libeli ngahlali kahle ekhaya ekhanda ngoba ngangeyona insizwa yayikadini esithombe sokukholwa cha kodwa futhi wawungangibeka nje endaweni ongibeka kuyona ngoba ngingaphuzi ngumuntu nje ophilayo kuphela ukuthi kwaba namawashana nje kamancane makuthi khona lasekuphazaphazeme khona bese kuthanda ukuthi ke ngithi ubhekisisa kulo ndawo kodwa hayi ukuthi ngangikade ngisiphuci manje uNkulunkulu wesengisekela ke sengilethela manje iBhayibheli ngeke ngithi ngiyabamba libe lisuke nje kodwa ikhona incwadi ethi ngithi uJohani 14 uya lapha enzansi ko26 la ethi uNkulunkulu uJesu uthi uma ningithanda gcinani imiyalo yami abangangithandi baye bebonakala ngokungayigcini imiyalo yami manje angazi kahle mawina zaletha ungayigcini imiyalo kaShembe ukuthi usukuhlobo luni ungazibeka kiphi indawo kuleyo ndawo khona abantu lana njengoba sila ngani mangangayikhuluma lento ngelinye ilanga ukuthi kukhona abantu abenza into okwaziwa kahle ukuthi ezulwini ayifuneki kodwa bese beqinisa amakhanda nje emhlabeni bayenze ubusungazi ukuthi ngoba ekugcineni kwempilo yakho kuye ezulwini utshela ukuthi ezulwini uzotholani ingane ke ufuna ukuthi mayifunde esikoleni iqinisekise ukuthi ifunda unyaka uphansi ngoba isuyenze ukuthi uma sekuphela unyaka iphase uma ungazange uzibheke kahle endleleni yasezulwini uma sewufa uyongenayo
ngeke uze ungene zibuze wena ke ngoba akekho umuntu ongena unembeza okuyiwona omtshelayo umuntu ngisho ebusuku ulele ngisho ukwashile unembeza iwona okuqulela amacala ukuthi kodwa lokho engikwenzile imina kade ngishayisa kodwa ngikolozile njengoba bebengizungenza lutho laphana ngoba khona la ukhuluma khona ngezinto okade uzenza noma ngabe zinhle noma ngabe uphula umthetho noma ngabe uright khona la ukhula khona icala ebusuku osuke noma ngabe uzuku nomkakho usuke ebhekile ukhuluma wedwa uzibuza noma ngabe uyamphambanisela uyajola uma uyindoda ejolayo mina ngizange ngijole anginawo ngisho ingane ngaphandle ingane yami nje ihambela nonina ngokuthanda kwayo ngishadile wahamba nina wentando yakhe kodwa eyami nje ngishadile nayo anginayo ke enye nje ehlupha abantu ephakelwa izalukazi zakhona cha ayikho futhi engayiphikayo ngiphelele nje ngithe phaka usesuka ke manje lonkosana engikhuluma ngaye lonkosana engizokhuluma ngaye ubanjwa inkunzi usebenza kaSiyabonga eKranscope Siyabonga useKranscope bayamazi ke nabasenkandla nabakumaphumulo Siyabonga bayamazi sebanjwa inkunzi ke lensizwa yiphoyisi yakaMnomiya ngalo mikhona mhlambe la ngokuvuma kaNkulunkulu ngamathuba okusebenza ithi hayi esibanjwa nje igebengu zafika zayikutakuta ke zayikutakuta zasezithatha lesibhamu somsebenzi nayo zayishwamba kaqa njeke zayifaka la ziyifaka khona zaqhubeka nemisebenzi yazo mase ifika abaseshi bezosesha la sebethatha bathi yona lensizwa iyona ekade yenze inside job ukuthi abeze bezobamba inkunzi laba bayibambeke kube khona nofakazi bamanga abayizitha zalensizwa befakazela abaseshi ukuthi cha impela uyena beze besho ngisho ukuthi sibhamu ukuthi usesidayise emalini isibhamu sibe sithathwe yigebengu wathathwa lensizwa yaboshwa yadilaya ingakagwetshwa kodwa yaze yazohlala koWestville la izophuma khona lensizwa ithi icala liyahlehla lenze yonke into alifuna unqamuka ayikhola futhi khona ngoba sibona ushema uthi wayehlala ku cell number 3 la eboshwe khona bese kuba khona cell number 4 ekuqhubeka uthi ezovuka ngakusasa eqaleni sekufika iNazaretha liyaboshwa ayakanga amaNazaretha ayantshontsha khona entshontsha inkomo awu amaNazaretha mthana usiphoxa lisithathile inkomo zethu amaNazaretha impela amaNazaretha impela isuke lensizwa uthi bese kuboshwa iNazaretha kule cell number 4 uthi bese liphuphe ebusuku leli Nazaretha lifika nje ngakho kodwa uyadedelwa wena ngakusasa uye boxini ngakusasa lithi lifikile bese lufika unyazi inkosi yamakhosi imkhulu ezweni lakithi asingabazi uthi bese lifike ebusuku kuyena lifike eNazaretheni unyazi lufike lutshela ukuthi hamba uye ku cell number 3 ufike ufuna uMnomiya umtshela ukuthi ngithi akathatha impahla zakhe zonke namhlanje icala lakhe liphelile uyaphuma uthi selihlethe insuku ngokuthi yavuka lensizwa eNazaretha yacela emaphoyisa yokogadi la ukuthi icela ukubona insizwa ku number 3 bayivulela yayisimemeza uthi ngezomemeza nje ethi ukhona umuntu kaMnomiya la uthi ngase ngivume wesethu uShembe uthi yangi ngitshela ukuthi phathi impahla zakho namhlanje icala lakho liyaphela namhlanje uthi ngathi uyabheda lo ngitshela kanjalo icala lingaphela kanjani ngibe ngitshela abaseshi ukuthi ngizogwetshwa intambo akazi ngoShembe phela noma azi ukuthi ukhona kodwa akukho lezitshela khona ukuthi khona into engenziwa uShembe kuyena ngoba akakhona yabheda lo ngitshela kanjalo ngathi icala linje bese kubuye khona umuntu ongitshela ukuthi icala lizophela kanjani aphindele emuva lensizwa uthi ngahamba ngizange ngiphathe ngisho ushekaso yedwa ngiye eboxini uthi ngathi mangifike eboxini uthi angizange ngibuzwe lutho uthi kwavele uthi ngeze ngishushise ngokuthi ngabona umshushise ekhuluma nemantshi ngezandla uthi ngabona imantshi nezandla ithi uthi wesethu umshushisi phuma Mnomiya icala lakho liphelile uthi angizange ngize ngikuze uthi kwabe ngathi uthi angizwe ukuthi uthini kwaze kwasuka iphoyisa lathi hey awuzwa yini ukuthi icala lakho liphelile phuma uthi ngaphuma impahla zami ngayithatha sengaphelezelwa amaphoyisa engiyisa lapha sengiyothatha impahla kusho bani kusho umnini mandla wonke maNazaretha amahle kuyajabukisa ukubona iNazaretha lenza into yodala uShembe lingabonani naye kwelizayo kuyayibeshungu kakhulu ukubona iNazaretha liphambana nomthetho kaNkulunkulu njengoba sila esontweni
kukhona abantu abangeke bembone uShembe nami mhlambe ngomnye wabo kodwa kulezi zici esho uShembe cha angibandakanyeki kuzona khona abantu okuthiwa uthi uShembe umuntu oke kwembatha nomkamuntu ayikho into ethelele wembatha nomkamuntu ayikho into ethelele uthi mawufuna into ethelelo ubohamba endodeni yalowo muntu ufuna ucela into ethelelo angazi noma ikhona indoda engakunika into ethelelo uzoyitshela ukuthi kade ngila uhlala khona emfo angazi ukuthi ikhona engakunika ngicabanga ukuthi ngakiyenze ngade ibuzi zama ukufuna umkhonto ukuthi ungaphi impendulo nje wena ungaphuma kuqala endlini angazi ukuthi into ethelelo ke uma ungayitholanga ke uzoyigcina uyithole phi ngoba uthi ezulwini ayikho into ethelelo kumnikazi wetethelelo ayikho into ethelelo manje kupasobheke lokho uma udlalela wena ungakangeni kuleso simo angazi usebuya kusona esengalinda nje ukuthi onkosi mhlawumbe uyongithanda njengabanye ubathande kodwa yena ngomlomo wakhe uthi ayikho into ethelelo kwelizayo manje wena sewabuya lapho kubheke lokho ukuthi into ethelela ayikho kwelizayo wena ongakayi musu kuya kukhona abasebenzisa lento esiyasho uhulumeni ukuthi inhlanga seziyalingana seziyefana ebese ethi umuntu hayi nomlungu nje sekulungile naye sesingezwa uthi uma uthola oyedwa umlungu ubofuna abanye abawunayini ngoba vele ezulwini ulahliwe manje zibheke wena ukuthi usebenza nabangaka abakuthandayo abangasebenza intando yakho ngoba phela imizwa nombani uyayivimba akekho ngenayo imizwa kodwa uma wesaba uNkulunkulu uyayibeka phambi kwakho ukuthi inkosi ngeke ngilunge makwenza ngoba ngike ngawinwa yileli demon ukusibaleka khona banamafoni la amadoda awungewona wabo phone nje seluleni mawungase ngusithathe ukuthi uyasiphanta ingasibamba njengathi ungathi mkhuthuza imali ngoba uyazi ukuthi izinto ozothola leseluleni akuvuma bephakathi kwethu uyabayasha abaseKorinte lapha ukuthi awulokothi uze ulunge makwenza ngokuthi ithi abanaso isabelo abajula bese libeka libhadla ke lona ngiyesaba abajula nabafazi babantu kodwa lona libeke ngalendlela libeka ngayo mina ngibona ngaphezulu kwami manje manazetha amahle ungaze waphika nento yengqondo uphike nemizwa uphike nomuntu nokuthi umuntu uyakhanda ngiye ngimangale uzwe kuthiwa unkosikazi umuntu uqomile ubusungazi ukuthi indoda yamshela kanjani unkosikazi enisithuzi kangaka unkosikazi ngisho umngakho mekubheka njengafuna ukuthi ungalelo langa ubona kahle ukuthi hey leli hlo ke namhlanje liyangiphika ngeke ngilungele ihlo angaze endodeni yomuntu ukuthi lingene kanjani leli hlo ukuthi lo muntu engaze sondele kuwe ngoba kunehle lishisa kabukabe liqhamuka kunkosikazi noma ngabe wakhe impela wamshela emfuleni ukuthi wena weshelwe kanjani kuze kuzongena ukuthi ulingekile noma wena umshelile lo muntu ngiyacabanga ukuthi unkosikazi usuke eshela indoda ngoba angazi kafehle ukuthi isibindi sokuthi indoda ingazi wabeke bemabili kuwe usuke iphi ubhekile nje ungalele ungaphuphi kodwa ubusuthola usubizwa ngokuthi uhlongile ukuthi kuye kuhlangane kanjani angazi khona ke into eyinkinga eyithi uma kunomuntu esehlobongile kufuna inkomo nembuzi ukuthi zikhona kini khona indaba engifisa ukuyikhuluma ngami ngiwathi sangivumela yini khona indaba engifisa ukuyikhuluma yenzeka ngezweni lakithi yenzeka ezweni lasenkandla kodwa ngesaba ke mnguni ngoba ngiyazi ukuthi uyakhuza wena musu sport wakho ufundise izinto lezo sport la la ngizobota mnguni ngoba ikahle le ndaba wakhuluma umfundisi ngithi umfundisi uMagwaza wasenkandla khuluma ngenkinga eyenzeka kubo ngizoyingwinda nje ke ngoba ngifuna ukugcila kuyona ngoba kuyona eyami esezweni lasenkandla kodwa la ngikhona ngisekutheni wathi umama wakho le ndaba ezuzwakala kahle mangeqala phambili kangaka uthi inkosi yasePhalameni ilanga yashumayela yathi enzelanini abantu abangasekho imisebenzi ngoba bayakhuluma kumina ukuthi anginitshele nibenzele imisebenzi uma ningabenzeli imisebenzi ngizobadedela abazikhulumele bona
amaNazaretha athi amen anobhaka nomphasobho amen maNazaretha khona amen ongenandawo baba olufuna ukuthi ugqitha kodwa uthi abantu bathi amen uthi wesethi nisho kanjani uthi amen ngoba mangibadedela abantu abangasekho ulimi lwabanizoluzwa wesethi kulungile ngoba nithi amen ngizobadedela ke kodwa nizobona ngizokhona izangoma eziningi ezingaphuli ngoba bazothi mabethi bazokhuluma nani bese nithi ubuso uvuthwe isangoma namanje zikhona ngempela ke lezi zangoma enjalo evu umuntu ethu seyisangoma kade kukhulunywa naye abakubo bezomxoxela indaba zabo bese ethi seyisangoma wathi nizozibona ke izangoma eziningi ezingaphuli uthi ke wathi esuka ehamba ehostela kaMashu ngonyaka esuke phakathi ngoJuly wesezohlangana nensizwe imbili zishesha zilandelana ziza ngasekuphakameni uthi wathi ngoba usibanibana kasekho nje uyashesha ukuphambana nazo ngihamba ngonyaka kwakuse senduloke lapha kusekhona amasima amandini uyashesha unangu usibanibana nalona futhi unangu omunye balandelana babili abasekho labantu uthi uthe sababaza labo bantu abezaneni wesebona unkosikazi ubelethe ingane evutha umlilo yakhuphuka uthi sibangana isiphondo lonkosikazi le ngane ivutha umlilo lapha emhlanje sibangana isiphondo ngomumu nje loya uthi mebheka kwakusewo6 ntambama akabi khona isikhathi sokuthi bekhona omubi uthi wesethi wathi ubaba masibona omubi asohlabelela isihlabelelo 142 uthi ngase sihlabelela wosucisha lo yamlilo kwasukuba umama nje ubelethe ingane wesememeze wemntanama uyenani wakaMagwaza awuyena wathi ngicela ume lapho ngicela ukukhuluma uthi hawo uthi ngama kodwa ngoba bengithi umubi nje wahamba wafika lo mama wakaMagwaza mntanami nguyena ngisize ngiyacela ukukuthuma kuyihlo mina ngunyoko omdala kuyihlo ngashona lengane ngiyibelethe inenyanga ezine eswini ngikhulele inenyanga ezine eswini ngashona ngidonse ngengubo mvange umfundisi eduze kwami mama ngoba ngiphi impala kodwa ngizokhuluma lezi ndaba engiyikhumbulayo lezihloko engiyikhumbulayo uthi wesethi ngashona lengane inenyanga ezine eswini manje ngase ngifika ngale ngavinjwa kaMagwaza umndeni kaMagwaza mina ngwakaMsomi ngavinjwa futhi mangithi ngiyakithi kaMsomi ngavinjwa kwathiwa mina ngethuka indoda ngisize ngicela ungisize uyongicelela intethelelo kuba kwakho uthi baba kwakhe mevuma kwehlaba imbuzi engicelele kwehlo omkhulu ukuthi ngingene ngoba ngivinjiwe emndenini wakini kaMagwaza ngavinjwa nawuwakithi kaMsomi ngiyehla ngiyenyuka nje wena nkosikazi uyisikora indoda yakho ibiza noma kanjani mawudini nkosikazi unenkinga maNazaretha nkosikazi nediniwe akazi ngisho uNkulunkulu ukuthi yini ukhuluma yonke into avuthulula incebo nkosikazi ubona ukuthi uvuthulula inanzi impela wenzela ukuthi ukuzwe konke lokho afuna ukukhuluma ngoba udiniwe ukuthi khona nehlokwane ezilona uNkulunkulu akanandaba khuluma wathi ke ngivinjiwe uphasophe ngoba mhlambe kini akukho ngishikade ngoba phela ikade alifuneke eNazaretha alikho ukuthi kohlawulwa ngani mosufile suvinjwa akekho waziyo uthi wesethi ke ngivinjiwe ngicela ungisizeke ungicela intethelelo kuyihlo wayicela intethelelo kuyihlo wavuma uyise wathi umntana nami uqinisile uma wakho ngempela leyo ngane akayikhulelwe inenyanga ezine eswini wesiyasho kwenze kanjani baba cha ngangisemhlanganweni kaJuly wayesehambe siyangimaya sethi hayi uyahamba yena ngoba indodana yakhe imlahlile yaya kubafazi basekuphakameni imlahlile wesihambe seyemfuleni siyokhumula izinto zomkoti wabuye seyiqhikiza kwelakithi izwe liqhikiza intethelelo iqhikiza wabuye seyintethe eseyiqhikiza ngiyabona mhlawumbe weseluka onqothela ibuye emfuleni selahla isidwaba nesithole eseluka onqothela bayazi ka ezangakithi intokazi khona onqothela obaba lekhanda umuntu emeyiqhikiza wabuya ke wezekhaya wafika ekhaya wahamba ubuthisa lapha endlini yakhe wahlala kanti sekusensukwini zokuthi ufike uMagwaza afika wathi uma wakhe edlula shona lapha uyobona umakoti ukuthi usenjani wathi yafika wayifika ihleli intokazi yakaMsomi mhlambe ibheke ngasodongeni ibuka izeluka enza yonke into akekho waziyo wesethi bathina ombokode bovu mawusunje uthi waphathwa yikhanda kusuka ngaleso sikhathi wathi kulala kwembroko embeso ekusweni waphuma umphefumulo mawusuphumile umphefumulo uyafika ngale uyavinjwa ke kuthiwa kufunakala lezi inkomo ngoba wethuka indoda wena yakho usuyithuke kangaki uyithuka kangaki manixabene mingaki imkhubo yenza engadala ukuthi emndenini wakho wasemzini ungangeni kuwona fanele ugadeke lokho ngoba lelo cala loqulwa uwe akekho yoliqula indoda yakho noma ingakuthanda kanjani makuthiwa qula icala lomndeni nje limile nse angikhulumele indaba edlulayo la ezweni lakithi ziyagana lezi ngane zamakhosazana hayi ezweni lakithi emsingake emathempelini nje ngiwahambelayo ngeke ngisho ukuthi kulapha
ngoba vele bakhona la futhi mhlawumbe khona nje umkhwenyana walengane yashada ushado omhlophe nansuka elihlaza ngoba lapha ufuyiwe anosisiza webakhokazi ke nisifundisele lapha lapha labantu mabezoshada kuye kube ngazuthi beze flatini noma la kuzodliwa khona ojeli no custard fanele nibatshele ukuthi mabeze emendweni beze entotsheni eziningi umendo kwesikhathi mawungena kuwona uyesinda uthambese kuphakathi manje laba bebe ufuna ukuthi uthambe bengena meke wehluleka umendo uthamba ungena uyakhasha kanti uselahla ifa lakhe ngale kwalokusinda komshado le mshadweni mawungena kufanele ulindele ukuthi uzongena kanzima mhlambe ungene kalula kube kuhle ufike ufundiswe ngisho emoto kanti phambi kwathatha lezi moto zoshayisa zonke ungabi nalutho kufe nale ndoda yakho lezi imoto mhlambe ziyifa uma ubona ngoba iyafa le ndoda yakho uyophuma ungena lutho uyakini uhamba nesidwaba kuphela ngoba bephuthe sona uyakini ngethole lutho mhlambe naso sokukhohla kade sebekubulala phumkhashi sekubangwa lezinto wena ezaheha wazoganela ngokuthi ulandela ifa fanele mawuze ngemendweni uze nje uqondene nomnyeni wakho nje ngokuthi unani ungakubheki lokho uyobona usuphakathi futhi ifa elihle emendweni lelo lisebenzele liqale phambi kwakho ukunalelo lificile lelo lificile elinzima kabi ngoba ngase libona ukwazi ukulipholisha ngoba ulifice selikhandiwe manje laba banakele lifa bayakulona umnyeni wami uyinkosana khona imoto namathekisi kubo afuyise zidliwe zonke lezi imoto ubone ususele wedwa shade lenkosazane lenkosazane mayisishadile ebese ilandelwa lo mjolo wasesikoleni ilihamba iphindele lapha kubo ihamba iphindele lapha uyabona makwenza ngoba ingane iganile emkhwekazi ubothi mawuyifuna uqale kumkhwenyana ungayi kuyona noma ngabe unefone number ayiphezulu ungafoneli ingane yakho mawuyifuna emzini fonela umkhwenyana umtshele ukuthi mkhwenyana ngoba nashadiselana kahle mkhwenyana ngicela ingane ngosuku oluthize khona umcimbi engifisa ngisize ngawo ingane mayiganile noma kungafa wena ayilokothi ilale emzini angaze basemalokishini benze njani ngoba ezinye izinto abazazi noma bakulezi indawo eziphucukileke esezinemxhasa eminingi ukuthi benze njani mayishonile noma ngashona wena yise ingane indodakazi ngayilale ngisho ukulala efweni sakubo ithi fika igugu zikhala iphindele emuva iyozizolala mzukwane kwenziwa ihlamboke masuhlanga sokwenziwa ihlamboke singalala nina nilala nifika nizokhala ukhala uzulale isho elibi lelo liphindisela kwakho akulalwa njengoba usayena wena wala ekhaya wisihlobo nje wena isihlobo esithize la ekhaya selutho wahamba lo washada wahamba waphindela khona kubuyeleya kubo wathembuza manje ngithi lapha ushiye ikhona lempela lapha lincelisayo akaphuma esikoleni likhona wakhethwa lelikhona lempela likhona lapha shadile manje ubuyele emuva leyo ncelisa ikhona lempela ebuyezela hayi impela yasehlathini usikhotheni kuthe ngelinye ilanga kwase kwenqaba ukuthi hayi uyabona kucingo lusanganisa ikhanda endlebeni mase uyabona umuntu ongakholwa uma ekufuna ngocingo unesineke noma ngabe usenkonzweni lungakhala manje lwakhala khona umkhwenyana lathi awusondele phela uthe esuka wethu kumkhwenyana uma uthi uyangifuna ekhaya uzongelapha ngiyagula hayibo umkhwekazi angatshela kanjani wena ukuthi uyakufuna engatsheli mina hayi angazi kuyedelela kunkosikazi ngoba ngoba weqiwe indoda edelela too much wasesuka wayiwaphuma hamba uyafona wasetha uthi ngifonele umkhwekazi wamfonela umkhwekazi wathi umkhwekazi waka mkhwenyana namanga lo ngikho ngisho ekhaya mina bengingamfonela ukuthi ngimfune ekhaya kanjani ngoba ngikho ngisho ekhaya wathi umlethela ngikhulume naye wathi uyamfuna wathi unange stop ngimseyambili wathi ngiyeke sohlangana naye ekhaya ntombi zamabhinqa madoda yathi ufike ekhaya yayimfuna wena wabona isimanga sifuna umkhombo wemfuna umfuna kudade wakho uma ukhona uzongizwa nje ngiyakunqoma ngeke ngisho ukuthi owaphi wathi emfuna wemguduza uyibona insizwa makade nini amagqubu na uyifuna odwendweni uyiphunga ensizweni ukuthi ngase kubi khona noma yikho ufuna ukubona kahle ukuthi nithi nochama ube wazi kahle ukuthi ikhona ngempela ufuna ukwenza sure wathi emfuna wemguduza wambuza kudade wabo abalamana naye muphi usibanibani wathi uyaphika udade wabethu utshala impuzi yambona umuntu emetshala impuzi akaqondi
akusho ukuthi akathi ukhona noma akekho yini tshela impusi wavela ufinyeza udade wabo afuna ukumfinyeza washo wathi hawe ma umane ngikutshele usibanibani wathi ekhethwa wayevele ejona usibanibani wathi ekhethwa wayevele ejona ejona nomfana wakabani noma esesemzini uyabuya ethathwe intombazane yakabani imxhumanise naye lapha phansi kwesihlahla muphi manje ekhawufi wadlula nje wathi namhlanje eqonde ngqo khona nasi indaba manje waqonda ngqo khona yathola intokazi yathatha induku yashona khona yathi ngena khona imfuna zonke izindlu yamthola yashaya phezulu yathi ufuna la manje ngamthola kusofa noma embhedeni noma ehle phansi washaya phezulu wathi ufunani la uphoxa abantu wawungazini ukuthi uyagana waganela noma ungafuni wathi ephuma naye zase zimbili ingozi waphuma naye ngenduku emcebula wathi mase baleni washaya esithathu waphuma nami ukhombe emzini wamqeda yofika naye khona kuthiwe bantu abantu wena yakhe ingane uyayipholisha mayiganga wafika naye khona wafika umshiya kumkhonyana uthi umkhwekazi ngiyabonga ukungilethela umkhwami ngami kodwa ngiyaxolisa ngoba unokwena indoda kuningi okufanele kukhulunywe ngicela uphindele naye emuva lensizwe ikhiphe inkomo ezo8 angazi kulukhulu ezulwini yathi ngicela inkomo umkhwekazi kulungile hamba naye ngoba banjwe nendoda kusazokhulunywa into eziningi waphindela naye emuva akangahlupha wamebula nje phindela naye emuva wafika wamfaka futhi kule ndoda ngathi ngiyacabanga ukuthi siyamxoxa namhlanje ngoba ngathi ngizwathiwa ayimkhahleleli kona okwala le ndoda ke ngakhiphanga lutho ithi terescom phindele emuva la uvela khona vele kuza kalula futhi kuhamba khona kalula futhi awumdabukeli noma ngathi uyakhala umuntu ongamlobolile vele ngathi uyahleka nje ngoba unandaba naye azikho inseka kuyena ozizwa ukuthi wakhala umkaMamadodina kulezi ifaca nazo sihlangana nenyembezi eyisengonile awuthi ngimesulu awunandaba ngathi ikhala nje ired awunandaba naye ngoba awuzange uzwe inhlungu ngaye manazo letha amahle asisebenzele izulu likaShembe izulu likaShembe angenwa gijinywa uNkulunkulu wasekuphakameni uya kunibusisa uma nenze njalo anibusise uNkulunkulu wasekuphakameni uma nilalelile naphila ngiyafisa ke niphile kuko konke sekukhulumile uNkulunkulu wasekuphakameni asibusise angithethelele langone khona nali ingane zaNkulunkulu makukhona la ngishayise khona hayi nipolice bafowethu ngisaqala ukuma ucamisa funda ukuma uvalo lungenhla kakhulu mhlambe ngizosithola isibindi ngelinye ilanga mase ngisitholile ngizwa njenge ngikhuluma ngendaba zasezulwini kodwa ngizange ngiyezulwini kodwa sengizibonile zikhona uNkulunkulu abusise nikuzwile siyabonga abazalwane siphiwe umfundisi wenkosi inkosi imbusise sizovala inkonzo yesabatha lesekuseni ngesikabelo sama-96 ngicela uSmile Khuzwayo wakhona lapha ekhaya sola lesikabelo inkosi imbusise Nkosi busupha amabangcwele
izidlo fasike isimanguluma awuphosi ujujelele salisa jabe empundweni akasaxagelwa amadolo njengemveve adala amathemba amadoda iphuphuthi ikhobongwane likamaliwa sindima eliphendula ihlafana nomhlakufa ukhosi nasematabethu oloqeliphindelele enkatolo usethithema mabobheka bezaqhube emalini thina phethela ibhuthe emkhangula idibe etaba ephesa neziqama sagibele okuthe isilakanyise ngelikajamengweni bekukathi lokho sekodlola obasiyaka singabazendlela edonse njengamatilo sikuthela iphuma waseme mama bekasalizeli bekhasa phansi dumama wathanga bebazuhlaba lokongoma amakhosi nasetusu mama ishoma lemika igwalagwala ishwe semtebhela dumisi lohlake lilelesela dlabala lequlweni bengumqongo walitshe sikhwini sibabhula ikhofa baphuma beyabatheka besabiphuma besasematabetuli elingathiwa sifo sokobowane alikhulumisha uhlake lasamasama siqwe saboguma umsengisane awuphindisa igwijana amabhaka amabili eyifumana sesibusiswele etshoto sasephakameni wayishikishashathalesi ngobheka besabaqhuqhubela abasothuleni athudule enhliziyo bephuze tshela sesinayi amafohlefehle bathi ibuya ayibukejekela ngasishike naselephindi imkhondo seligoje umafusha ngetsholo nenhlehlisa nhlanyovane calela abangwamabhuka woniwa impundu kwaphunduleka ebithathe semqeleni mpaka bethe kokothini imhlandla ncince sajiso bathwabi yatshela imfudumalo yakwasihlalo umuso bekunensaso ebovu sibuza kwabenaleni ngigelo ngamakhobongwane namhlusu ukokothe kwasonuphuya akenobikana ngesitesi khalethu akenobikana ngesitesi kwakhibisile akenobikana ngesitesi linantshoka akenobikana ngesitesi thuthukele egoli ibandla lasemakhaweni edube lixoshisa ngonyanyafu le-Fort Range Soweto nase liyahluba ikhona iphakathi kwabhokodo netshe aliwuhulumeni izinkatolo nositshwa bukwa memezumo ngamele parliament lalathula ukuyigibitamo wamemengqongqoshe parliament lalathula ukuyigibitamo wanyathisa uqala kaphindangene satsha phulapheli walikhipha iqabule umnyathela usuka amagwasa msibi nabo kungona ushabeka khethwa kanobo ya40 kakhankasi ngahlongothini nje kephakanyiswa nabahwebi nasele ihlozi iphupho likamsazela onyawekhethi imabala esimethuka seweqesa usokuswa okuswa ngamakhosi kaphelezi enduna zawo bethimbi banafotu gabe hlukwane elukhabazelela amapotho olikololo ekubungula unenkobe zophula ebuya awuthathenga inkalozi emthathasi yekololo wakho inkosi kwabhehla emqanduli wakho inkosi ahlabule emthetho wakho amakhosi kwaSolomon Prayer uthi ungunabathathesa siyahlula simabhubesi novuyela ikumkani silo samaphondo eshabulweni obesiphuphuma sibadela imyalo athi sonke bahlabuluka obebe emsolethuthuweni hlavala bhulumlilo ophela behesona ngeke amashanyoni usaphona umthole ngoba kavuyo alethethwa ngethandazo amakala kulwa ngezinduku ozimlathukana mhlaba kobo kwagebesile siyoba ngabalo eswini bakhumbula umqalethu ngako makhumalo sibhahu yababushe ngomhlabelo onqoba wozolula ngoba umphebezelo bonana ngeflepletsheni akilithi tjabo mhlalo bekhayisa bethi ngokukhulisa ngoba kuthaba batha usiyabe buyekhona uqalalasa osisonakabeka wayesathi ngoba omkhulu awuphonza abakhona nekhalathi siyakhulekela zonkobo khulekela itshaba ngcwele ayikabhobhela nenkosi laka nenkosi yangasulu awukuthi usenyathuke sethabisweni hlabulu wakhe ahlofomle njengebuliswe samangele mangele ushaka sesifukweni wamangala ungcolo segameni obana maselipha ngesimbuka sayikhalukela ibhida okusuthisa amakeke abana phongona sayishela ikuhla thefakwe khutha sanyamalala obathina abawafa bafikele amatshobela engesihlaka sasebalukweni khayisa khalabana basela beshumeza nabakanyuse bosiyani bonke siyabahawulo lobona wayilanda sifa ephupho bamasonto othonela emthetho ngokulweni kwakatheuka aluhasana waphuphuthise baklasi imchifa mama babekhumula mkhumulo beshengwe xana selemkhalweni zana kwase bakhava selemhlweni bathi ekhumisho ofana abantu nganekisa abanye sebekavuma bethi ledlula ubhethi ngalo khalala ngelandela ngamakhosi enhlapani idudu molingena ingene lweleka kusibekele ezinye lusibalo sephameni elimabhaka ngamahlembe ethwa lusibalo seginye ezinye elimabhaka ngamahlembe ethwa lona sibalo sethembe ezinhle ayimabhaka mahlibithwa mkhwebulo sihlake mamva komuzembeka mamenya sala bebe sigodume idwa liqathule zinkatelo ngesandla lasi laphafeka wahleka umgugudo umkhile phose enkatelo ekuletheni hlekile inkatelo ekuletheni umkhile phose abangcoti besandla wahlekile umakhela incwadi esandla balingobo wahlekile ijeli bhayese incwadi esandla balingobo
wahleli umiyonisa izinto esadla ubalingobo lophana nasakadela siyenyuka onde ngonameni akuthi silita tshona nhlanguni yangomkhosi waSulu asuphala kwamaseko malwandima ayithubathu wapunye ngathi siyothubele sonke saseyokeni atha isithambe kufana sabayithumi nabakhosi awaphamela noSolomon umlando kuyiphinda phakela nteka yabusa emigozo kwekela eyikhoja lebaphika mhlophe suka sitese nindatonga cethule eyoketha phansi ekudlelo suthu isana abangasakasi athi izinto sasodi yamawusa emblakome ekudleni wathi inkulelo ezale ngabashiya zama besiphuhletho saphathi mthulo semathatha yakho kuqoqa amazulu esabatha umphando wekudla senyokeni babathi ikhabela ulezele kuyisibelela ayiphathule umngane yayiphaka komancisha lukhamba lwejini ingole zayiseqaliseka likusenzakalo khoma zango besiphu umhlahlo saphathi mthulo semathatha yakho kuqoqa amazulu esabatha osuma wemo phuhla goqama bathepundweni ophendukana shanje ngasa isathetho thubonela nesulu ngikimala kana bibiso lenkomo yaphunga sayibona amasho ukukhukhuma obukwane ngentakaso kongelele sihlale sithole sebube okhuleka abasina bafokasana kuvumela uphathwa kwephathisa komthwasana engene nosephathweni abasethabasile bevuwe imphambo besakobe ngitshothi yakathola phakele khale khona unyathotsiswa lenkhoyiso sikala sesithwa siphandele njengawushaka efathele bomthetho mkhojoleni sophika sathi suke sekhathamana etonga ethusi wabaphawa umsungu uzuyikwasi oyelela izipho umqoko safonela njengoyihlo lohluphu amasentando sifala siphila ngesikhoba sepho sonke siswe siyambona